Namhlanje ke angiqale kule sikhathi lapho oqale khona umshikashika ukuthi ngixoshwe. Kusho ukuthi bengibambe uhlelo noma bengibambe lomunye umsakazi kolunye uhlelo oluphakathi nezinsuku. Ngithi mangiliqeda nje sengiyahamba ke ngithi ngisemotweni ngithola i-call eqhamuka ku-producer walolu hlelo ekade ngilwenza. Hayi umphathi omkhulu uyangibiza, hayi ngiphuthumeke nami. Ngifika ke kumphathi omkhulu uhleli yedwa nje useboardroom lapha ahleli khona. Abese yangitshela ukuthi empeleni bengafanele nami ngabe ungenile lapha yanohlelweni. Ngoba manje sine pressure yabantu eninabo kuleli business lenu noma kule company yenu. Kathi ke ngizwe nje ususemoyeni nakhona ngengacabanga ukuthi ngikhiphe emoyeni ngabe ngathi hayi awuthi ngikiyeke usaliqedela uhlelo. Ngoba uthe umuqala nje emoyeni lo munye walaba bantu okuyena kosibangela ke pressure kakhulu ukuthi khishwa emoyeni nokuthi nje uxoshwe. Nele wakuzwa nje wavele amabombo wabhekisa la emsakazweni samtshela ukuthi hayi kulungile zokhuluma nami ngabe liphela uhlelo ukhona ke la emsakazweni. Kodwa ke engizokutshela kona manje ukuthi abese beka incwadi la phambi kwami ukuthi incwadi yokumsuspenda leyo athi lapha esikhona ke manje ukusho ukuthi we will unschedule you. Ulimi ke lo lapha emsakazweni olusuke lisho ukuthi uyasuspendwa noma uyamiswa emsebenzini. Kusho ukuthi ke ngimiswa ngenxa ye pressure ekhozwa phakathi kwabanye yilo muntu athi ukhona la emsakazweni. Ngiyisayineke leyo letter abese ngitshela kumphathi omkhulu ukuthi hayi umtshelile ukuthi uzophinda ambize futhi. Ngempela ke bese yambiza amcele ukuthi akangena ingene lensizwa ngiyayazi nami futhi. Bese phendukela kuye ayayitshela ukuthi hayi sengimsuspendile ke. So ngeke usamuzwe emoyeni kodwa ke bese eyicela futhi lensizwa ukuthi ayichaze ukuthi kwenzekeni. Ayichazeke insizwa indaba ukuthi kwenzekeni abese buyela kumina ke abuzeke ukuthi ngizoyikhokhela nini lensizwa imali yayo. Khumbula ukuthi umphathi kahle kahle kulona udaba lokuspace sakhe lo akangena indawo kulolu daba kodwa ke phela ngoba umphathi kufanele ukuthi ngimphendule and ngenze commitment ke ukuthi ngizokwenza kanjani yipi indlela engizokwazi ukuthi ngihlele ngayo. Sama ngazwe nje ukuthi why bekubaluleke kangaka ukuthi umphathi atshele umuntu oyi-outsider ukuthi hayi usengimisile ke emsebenzini njengoba kade ngichazelile ukuthi ubekade nepressure eqhamuka kulo muntu ukuthi angimiswe emsebenzini. Ngangicala ukuzwa into enjalo. Hayi kuba ukuthi ke kuyahlukana ke ngaleso sikhathi committee lokuthi hayi ngizokwenza luphi uhlelo nalensizwa hayi bese siyahamba ke siyahlukana. Nangilindeleke njengokujwayelekile phela ukuthi umuntu mangabe emisiwe emsebenzini uyabizwa whether ubizela ku hearing noma kube khona okushiwoyo nje noma abuya noma kuthiwa akazochaza ukuthi kwenzekeni ayilutho. Uthe enyangeni elandelayo hayi umphathi aphinda ngifonele futhi angibize. Ngingazi-ke noma mhlawumbe ngize kwi-hearing. Mhlawumbe futhi ngingakuveza ukuthi enye into eyayingimangalisile ngimhla wayekade ngisuspenda ukuthi wayeyedwa. Akekho u-progress manager, oku-line manager phela, akukho u-HR, uye nje umphathi omkhulu yena yedwa. Well-ke sekunale nsizwa-ke sesibathathu la. Hayi mayingibiza emva kwesikhathi esingangenyanga bese ngiyaya hayi mangithi ngiyafika nje umphathi hayi angitshela ukuthi hayi kuzoba khona sizojoyina u-HR kodwa kuzomfaka kulayini ngoba wayesehhovisi elikhulu eJohannesburg. Bayamfake ku-HR bese-ke ngethulela-ke indaba ezaba buhlungu kakhulu ukuthi hayi umsakazo sudecide ukuthi uterminate i-contract with immediate effect. Ayisha benginikeza le ncwadi fanele ngiyisayineke phela. Hayi bese ngimtshela ukuthi hayi ngeke ngikwazi ukuyisayina ngizocela ukuthi ngiyisayine ngibuyise kusasa. Ayavume hayi kulungile abese ke eya ku HR ambuza ukuthi kukhona yena angafisa ukukusho athi HR hayi
akukho angakusho akukho angakuphawula ukuthi kulungile ukuthi yonke into right. Okay, hayi kuba ukuthi ke nami ngiyaphuma ke sengiphuma nayo leyo ncwadi sengixoshiwe ke njalo emsebenzini. No hearing, no meeting, no call. Akaze nje kwezi ngagcina ukuhlangana nomphathi omkhulu mhla wayenginikeza incwadi yokungisaspenda. Ngihlangana naye emhlanganweni wesibili uzokunikeza incwadi engixoshayo emsebenzini. Ngixoshelwa ikhampani ebithenga isikhathi la ekhaya. Akukho nolodwa usuku lapho leya khampani yakazwakala kulowa msakazo esikhathini ayingasithengile nolodwa. Nakuba inarrative eyinikezwa abezindaba nabantu nje in general kwakungazi ukuthi ngasebenzisa uhlelo engangilwenza noma inhlelo engangizenza ukuthi ngidayise ama-services ayenziwa ikhampani yami. Kwakungelona iqiniso lokho and bayakwazi futhi lokho. Ngamanye amazwi wawungangena completely nje umsakazo ekuthenini wawungaze kufike ukuthi ungihlanganise nabantu bekhampani nebusiness engahlangani nomsakazo, okwakukuthi nje kuphela ibusiness ithenga isikhathi emsakazweni. And yes, ngiyingxenye yomsakazo kodwa ngiyi-independent contractor, and umuntu oyi-independent contractor banayo i-right ukuthi babe nenkampani noma bahwebe ngaphandle komsakazo as long as leyo nto ingenayo i-conflict of interest emsakazweni. Ngizoyibamba lana le ukuze ingabinde kakhulu, ngizoyibamba la, ngizoqhubeka kwenye futhi elandelayo ngikutshela ukuthi kwenzekeni-ke makufanele ukuthi ngibuyise le ncwadi ngosuku olulandelayo.